Ubuye njengamagama enkehlo kwabenhlangano isikebhe njengoba begcine bezibambele mathupha lo wake waba ngumsakazi wokhoze FM USbu Buthelezi. Baxoxa naye maqede bamqophisa ividiyo exolisa futhi ezibophezela ukuthi uzokhokha kanjani. Kule vidiyo ilanga eliyibonile uSbu uthi uSbu Buthelezi ngicela ukuqala ngokuxolisa enhlanganweni yesikebhe ukuthi ngesikhathi bengidinga abakwazanga ukungithola ngifinyelele kubo ke mayelana nemali yomndeni wakamsibe. Ngiyathembisa ukuthi ngomhla ka-30 kule nyanga ngizokhokha ke ingxenye yale mali engibakweleta yona bese kuthi ngomhla ka-15 ngibakhokhele ingxenye ke yokugcina ngizoyifaka account ke isikebhe esizonginika yona. Kuphetha ke inkulumo yakhe kule video uSbu bonakala ke yamehlo ebomvu eceleni ke kuzwakala ke ukuthi kukhona umuntu ke noma kukhona olokhu ethetha emlawula ukuthi ke makathini kule nkulumo ke ayiqophayo. Iphephandaba ilanga likhulume nesekela likaMengameli walenhlangano umnumzane Zakhele Mncubo wasenquthu othe ke nguyena uqobo lwakhe ke uSbu obonakala ke kule video. Ubanjwa nje lenhlangano ke bisanda kukhipha isexwayiso isibhekise kuyena ithi ke angeke akuthole ke ukuphumula ingakamtholi. Umnumzane Mncubo uthe ke bamtholile uSbu baxoxa naye noma ke bathi ukuxoxa naye sithola umbiko ukuthi ke ukhona ekhaya ubesefile noma ke obesefihle ngisho ke imoto yakhe ngemva kwezindlu ke ngenhloso yokuthi engabona umuntu kanti ke ngeshwa lakhe ke kunezinsiza ke bezimqaphile ubusuku nemini lapho ke ehamba khona. Basibikela ukuthi ukhona kubo kanti ke nathi ke ngenhlanhla sikhona enquthu sinomhlangano ke waminyaka yonke lapho ke kusuke kuhlangene khona osihlalo ke balenhlangano abebe noma ke ebebeqaphelile bamthole ke ngolesihlanu ebusuku bamthatha ke bamletha enhlanganeni. Sixoxe naye ngendlela ke enhlangano ejwayelekile simthandazela washeshe ke wasixolisela wathi ke imali uzoyikhokha ke isikhawu ezimbili. Ngemva kwalesi sivumelwano simise ke emaphoyiseni wasayina ukuthi ngempela uzokhokha sabe sesimdedela wahamba ke nodadewabo esho. uSbu kube ngomunye ke wabasakazi abahamba phambili futhi abathanda kakhulu ke ngabalaleli ngesikhathi isakaza uhlelo Indumiso olungena ngesonto ekseni. Waqala ukuba nesicwaxa ngesikhathi sisola ngokuthi usebenzisa amabhizinisi ahlukene okuthiwa ke wayephanga ngawo ke imali yabantu ethi ke uyabadayisela amasheya. Inhlangano ke yokusakaza SABC yagcina imkhomba indlela okukhulumela umndeni wakamsibe umnumzane Gcinimuzi Msibe uthe ke sezifikile izindaba zokuthi le ndoda isibanjiwe. Inyoni ke indizela phezulu kodwa kamanzi iwaphuza phansi. Lokho okwenzekile kufezekise leso ke noma ke leso sizulu bese ngekho ke enhlanganweni ngilinda umnumzane Mncube azongilandisa ke ngokwenzekile nangezivumelwano ezenziwa. Mina ke kungena kwethu ngizofisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba hlangana lapha kwi comment section. Mina ke sengiphuma kanje.